Zilokhu zanda iy'ngane ey'thanda ukhuzane ey'trendayo ey'nkundleni zokuxhumana. Kunenkolelo ethi uma into yakho ithandwa zingane ey'ncane or abantu abadala asebegugile, leyo nto leyo osuke uyenza isuke iyisinanqe. Kunengane ehlezi trenda ey'nkundleni zokuxhumana ecula ingoma yakhuzane noma isho izinto ey'sho ukhuzane. Uyabona ukuthi le ngane ukhuzane imazi ukusula nokuhlala. Athi ama-Blue Nations amadala, leli Blue Nation elincane kumele lithole impahla yakhuzane bese lijoyina iqembu ngokusemthethweni. Imali yazenza khuphuka lapho sasa, khuphuka lapho babukhuzane. Imali yazenzela, imali yazenzela, khuphuka lapho sasa.